Siyakhuleka izizwe zonke makompamana omhlaba. Sikhuleka enhla nasezantsi, iningizimu nenyakatho. Siyakhuleka sibingelele izizwe zonke. Umkhulu nogada lokhulumayo, insingizibu lamaphiki ezantsi kumzi komadlanduna, umkhovo nebala ekhanda. Namhlanje nginiphathele isihloko esithe ukuhluka ezihlokweni enginokuyiphatha. Ngiyabona abantu abaningi lento inokuba-confuse-a. Abantu abaningi banokuyibuza bayiphendula, and yinto eyenziwayo kule minyaka. Ngizokhuluma ngesipoki, ukuvuswa kwesipoki. Sivuselani isipoki? Okay, okokuqala masikhuluma ngesipoki sikhuluma ngomuntu ongasekho. Umuntu osefihliwe, umuntu osephila ezweni lemfihlakalo, ezweni likamoya, okusho ukuthi lowo muntu akasekho ngokwenyama. But though engasekho ngokwenyama, kunamakhubalo noma kunezindlela esikwazi ukuzisebenzisa thina njengabelaphi ukukwazi ukumvusa lowo muntu. Ekumvuseni kwethu kuyadependa ekuthenini uvuswelane, ngoba uvuswa komuntu uyavuswa ukuthi enze imisebenzi emihle, kokunye uyavusela ukuthi enze imisebenzi ewukungcola. Ngizoyihlukanisa kanjalo lento. Angifuni ukuthi ubuthakathi noma ubunyanga nani no, but khona okuhle khona nobubi. Ngoba uyakwazi umuntu ukuvusa isipoko ezosebenzisa phezu kwempilo yomunye umuntu ukuthi siqede impilo yakhe, siyicekele phansi. Lapho sikhuluma ngani? Ngemdliwa. Izipoko ezakhele ukuqeda impilo yabantu noma ukumosha impilo yomuntu. Siphinde size kuphi? Kusipoko esisuke sizokwenza into enhle empilweni yomuntu. For example, isipoko esidonsa umcebo noma isipoko esilanda imali. Angifuni ukuthi khona oku-wrong khona oku-right, but izinto ezenzakalayo. Uyakwazi futhi ukulanda isipoko ukuthi sizokugadela into ethile. Uyakwazi ukulanda isipoko ukuthi sizohlola, uhlole ngaso, sikutshele izindaba. Abelungu bathi i-necromancy. Uma uwumuntu oye alandele izinto zabantu basemzini, uyothola lolu hlobo lensebenzo. Into ebeyenzeka phambilini eminyakeni eyedlule, namanje iyenzeka ukuthi nje manje seyivuke kakhulu, sekuyinto abantu abanaluvalo ngayo njengaphambilini kule minyaka eyedlule. Ukuvuswa kwesipoki lapho kusuke kuvuswe umuntu emalibeni, kwasetshenziswa izinto ezithile okungaba amakhubalo ajulile, kudiphende ekuthenini lowo muntu uvuselwani. Lo muntu uyavuswa kulamathuna noma kulamaliba, anikezwe imithetho, anikezwe indlela yokusebenza, indlela azosebenza ngayo. Ukumvusa kwakho kufanele wazi ukuthi okokuqala lo muntu akuyena owakini. Okwesibili, usu-eda ispirit empilweni yakho, okuyispirit esithi asilingane nesakho, because isoul esikhuluma ngomphefumulo womuntu, nawe uwumuntu. Lento izo-affecta i-personality yakho, izo-affecta indlela owenza ngayo izinto. For instance, uma ngilande isipoki somuntu obethanda ukuphuza utshwala, ethanda ukuphuza utshwala kodwa futhi manje mhlambe enemali, rich, obviously nami ngizophuza utshwala. Lokho kuzokwenzeka. It's either one way or the other, kodwa khona kuzokwenzeka lokho. Utshwala buzodingeka kakhulu. So ukuvusa kwami umuntu emalibeni, ngisuke sengithenga lowo moya ngizowusebenzisa ngaleyo ndlela engifuna ukuwusebenzisa ngayo. Ungizwe kahle. Uma sengivusile lento le, kufanele ngiyiqaphele. Uma ngithi ngiyiqaphele, ngisho ukuthi ngenze sure ukuthi ayikho into eyenzeka wrong, because lento le i-interferisha nempilo yami noma nokuphila kwami.
kodwa yona at the same time ibingekho la emhlabeni, iphila ezweni likamoya. So I have to make sure ukuthi yonke into yenzeka as planned. Okay, uma uvusa isipoki uzivusela sikusebenzele, you have to respect that particular spirit noma that particular soul. Ukuthi owakini noma akuyena owakini, you need to respect because usekwenye i-level, uphila kwelinye izwe eligavenwa eminye imithetho eyehluke kakhulu kule siphila kuyona. So isipoki sizobe siphila, sizobe silalela wena, and sizobe naso sikhuluma because la silande umphefumulo, espirit, umuntu obekaphila la emhlabeni, onezinto azithandayo, okunezinto naye angazifuni. So lo muntu uzokunikeza naye imithetho yakhe eqondene naye. For instance, uzokutshela ukuthi udinga luphi uhlobo lotshwala noma udinga luphi uhlobo lwe-offering, kungaba mhlambe ama-fruit or something, depending ukuthi lowo muntu ubephila yiphi impilo la emhlabeni, because le mpilo obeyiphila isakhona kuyena, isayinsila kuyena, iyisithunzi kuyena, uhamba nayo yonke indawo lapho afika khona. So uma ifika kumina la ngim-invokile noma ngimvusile, ufike asebenze the same way. So if ulande umuntu obehlupheka wena, meaning ulande ama-energies enhlupheko, okusho ukuthi lowo muntu ayikho enye into ayaziyo noma enye into ayiphethe beside inhlupheko. Noma mhlawumbe angasebenza, ungamphendula ngendlela omphendula ngayo asebenze, but angeke azakwazi ukwenza izinto ebengazange azenze kulo mhlaba. Lapho ngathini usuyamphoqelela, it won't be enough, angeke weneliseke, it won't be sufficient. So if wena ufuna ukuba rich, you need somebody obekade rich, ephatha ucash, enemali, serious. If you need ukuduma, you need somebody okade edumile, famous, celebrate. If udinga ukuhlola, udinga somebody obekade enalo moya wokuhlola, ezokwazi ukukuhlolela, ekwazi ukwenza leyo nto. Yebo, siyakwazi ukumphendula umuntu noma ngathiwa ubekade engayenzi leyo nto leyo, simphendule ngamakhubalo, simnike la mandla okwenza lento. Okusho ukuthi lapho suke sesimfaka izilwane ngaphezu kwespirit ayisona, simfake izilwane, simphendule enze lento esiyifunayo. So bafethu, lento yesipoki ijule kakhulu, ngeke ngikwazi ukuyichaza yonke in details ukuthi kwenzakala kanjani, kuthathwa nani, kuhlanganiswe nani. But isipoko is real guys. Uyakwazi ukuvusa umuntu osehambile emhlabeni noma engekaphile ngokwenyama, but uzophila ngokamoya, uzozenza futhi izinto. If ufuna ukuba rich, uzokwenza rich. If ufuna kugadele, uzokugadela. The only thing ofune uyazi ukuthi kufanele umrespecte, there must be ama-offerings for yena, kufanele umenzele imisebenzi because lo muntu usuke kade nomndeni wakhe, omgcinele imisebenzi, umenzele izinto, okuyenye yama-risk yokuthatha umuntu ongamazi because bazomemeza empepheni kubo, bamemeze bemgcinele izinto, uzobuya, uzobe sewena susala ungasenamuntu. It's better if uthathe umuntu okungowakini. So if ufuna isipoki, uzosithola isipoki, but kulindele ukuthi impilo yakho izoshintsha, ayisezokufana because la uzobe ungasekwedwa, and the next thing uzobe sewune-spirit okufanele usirespecte naso sikurespecte, kube nama-offerings owenzayo. That's all.